Ngibingelela bonke akade bekhona emcimbini wami obungomhla ka-80 ku-October ngizokwembeswa abakanqimali. Ngibe ngokuphumelela kwabo ukuthi ngibalekile kubona bezongibungaza kanye nami beshiya into zabo ezibalekile bezobungaza nami umcimbi wami. Ngithanda nje uqala ngibonge abakanqimalo ukuthi beze emcimbini wami bephelezele umyeni wami. Ngibonge nje umyeni wami ngikhethelekile yedwa ngomsebenzi awenzile ekhombise ukuthembeka. Ngiphinde ke ngibonge abasemsebenzini support abanginike yona
ngibonge omakhelwane baselindelani, ngibonge omakhelwane basemachibini, ngibonge abangani bami abayijubile nje bezongisiza, ngibonge umndeni wami omkhulu, obaba, oma wami. Kuba nje labo bantu engibabalayo bebengekho, umcimbi wami mhlawumpe ngabe uyi-level ethi ubusikancane. Ngiphinde-ke ngibonge i-deco, ngibonge okhamera, ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge futhi nowedlala u-DJ, yawo siyabonga, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje ney'hlobo zami nobhuti bami bonke, Nkosi yami. Ngiyabonga nje ngibonge nakuJehova ukuthi umsebenzi wami wenzeke ngempumelelo, ngoba phela zonke izinto siy'cela kuyena uba yena ubengathandi ubengeke uze kube khona lokho, ngoba kubengeke ukwazi kwami. Bese ngiyaxolisa-ke kokwenzekile okubi engingakwazi, kodwa-ke ngathemba ukuthi iy'nhliziyo zilungile la zingakhona. Noma yini nje eyonakalile umuntu ahamba umoya wakho usuphukile ngakho, mina ngiyakuxolisa lokho. Bengifuna nje ukuthi sijabule sonke, kodwa ngathemba ukuthi sijabulile, kodwa khona mekhona ophukile ngendlela thizeni angixolile, bengenye inhloso yami. Ngiyabonga kakhulu-ke.